Molweni sanibona, ninjani? Niyaphila? Mfowethu Mkhonzo nibingelela ntambama nje. Asithembe niyaphila nonke bafowethu. Ake nginamukele ikakhulukazi ama-new subscribers to this channel. It's welcome home. Ngiyanamukela and I appreciate ukuthi ni-subscribe-ile kule channel. Siyabonga kakhulu. Ngamukele nje wonke umuntu oview ama-videos kaMfowethu Mkhonza. Ngithi thank you so much guys. Bonke abalayikhayo, abakommentayo, nabasherayo, nani ngiyanamukela. Cha kukho nje okuningi bafethu ngizobingelela nje. Ngithi ukuphawula nakancane ngama recent recent programs enzakalayo especially ku-MK Party. Sibonile lapha e-Western Cape ukuthi i-MK Party ibi-attende i-rally ye-ATM njengoba sazi ukuthi i-ATM is in partnership with the MK Party. Bazovota ndawonye futhi kuma-elections ezayo. Kuhle kakhulu lokho esikubona la futhi kuyajabulisa kakhulu ukuthi akusiko nje ukuthi i-ATM esupporta i-MK Party kodwa ne-MK Party iyayisupport i-ATM. So ayikho indaba ukuthi kukhona iphathi egwinywayo noma iphathi ezophela ngoba isupporta enye. Abantu abamnyama kumele bahlangane. Kodwa okukhona kakhulu-ke indaba yama-by-elections. Njengoba selosiqhubeka kuma-by-elections, kuyabonakala ukuthi umsebenzi mkhulu kakhulu. Kuya-campaignwa, ngiyabuka nje lapha e-Ward 24 eJohannesburg. Mangaphosisi kuza ama-by-elections kule viki eselisusa kusasa, May 14 if I'm not mistaken. Siyafuna ukuthi awine laphiyana uTsepiso Molefe oyi-candidate ye-MK Party. Wangathi onke ama-member omkhonto wesizwe alapha ku-Ward 24 eJohannesburg angaphuma ngobuningi ayovota kuma-by-election. Siyaqaphela ukuthi-ke abantu abaningi nabangebona abasupport i-MK Party baya-understand ukuthi njengamanje alikho iqembu abangathembela kulo. Lapha eGauteng kufanele nakanjani banike umkhonto wesizwe party ivoti labo. Sivele siwadle onke lama-by-elections njengoba sibonile kwenzeka ko-Bloemfontein, KZN, ko-Limpopo nakwezinye iy'ndawo. So siyafuna ukuthi nalapha eGauteng silidlele la ward. So nje uma ngabe ulapha ku-Ward 24 eJohannesburg, siyacela ukuthi wenze sure ukuthi noma liyana noma kwenzakala noma uyagula ugulele khona kutheni uyofaka i-cross yakho. Siyalifuna lela ward. Sifuna ukuthi sibe namakhansela amaningi esizofika nawo kuma-local government elections next year. Yilo-ke ngifuna nje ukudlulisa ukuthi nakanjani asibheke khona e-Ward 24. Yiloko nje bafethu. Nathi-ke ngapha eMkhondo njengoba ngike ngaveza phambilini, namhlanje besimvakashelwe ngamalungu e-National High Command MK Party la eMkhondo njengoba ezokhala noma ezokhalisana nomndeni wakaThabet kanye namalungu e-MK Party ne-community yonkana emva kokudlula emhlabeni kwa-Commander Treasure Thabet. Besinabo-ke namhlanje eMkhondo befikile bezokhalisana nomndeni. Kodwa-ke okuningi kuzokwenzeka ngolwesithathu njengoba kuzobe kune-memorial service khona la eMkhondo eSithole Hleza Hall. Lapho kuzobe kune-memorial service ka-Commander uTreasure. So besikhona lapho uma ngabe inkosi isigcinile sizoyikhava leyo event ngoba siyaqaphela ukuthi khona abafisayo ukuthi babone kwenzakalani kuleyo memorial service. Sizokwenza konke okusemandleni ukuthi sibe khona kuleyo memorial service. Kulabo nje abafisayo ukusupporta i-channel ukuthi sikhona ukukhava lo mcimbi obaluleke kangaka ngoba uCommander Treasure kumele ngikuveze lokho bafethu. uCommander Treasure beyi-convener ye-MK Party yokuqala la eMkhondo e-sub region since isonguliwe MK Party
uyena obeyiconvener yokuqala la Mkhondo ene ekubeni kwakhe iconvener yala Mkhondo sibonile i-MK Party iwina ngo-55% kulama national elections esibuya kuwo. So akuyona indaba encane leyo, kangangobuye warecognizwa ukuthi abe part of i-provincial leadership ye-MK Party eMpumalanga, waphinde wadlula lapho wayoba i-national high command member njengoba esesishiya nje manje emhlabeni. So i-event ebaluleke kakhulu yokuthi siyikhave nakanjani i-memorial service yakhe, ngoba yilapho sizozwa khona okuningi ngaye ukuthi usukaphi nomzabalazo, njengoba esesishiyile nje manje eneminyaka u-38. Usukaphi nomzabalazo nokulwela abantu abamnyama ikakhulukazi abala eMkhondo. So yilokho nje engakusho. Abafisa ukusupport i-channel ukuthi mhlambe ifike noma sifike lapha siyokhava le event, bangasebenzisa lama details alaphezulu. Bathinta umfoka Mkhonza sizikhona ukuyofika lapha support leya event noma sikhave leya event. Yiloko nje bafethu, akukho okuningi ebengithi ngifuna ukukhuluma namhlanje. Ngithi nje siyabonga kakhulu kubo bonke abantu ababhizi behlaba enyuka benza yonke imisebenzi emihle emphakathini, benzela umphakathi ikakhulukazi ku-MK Party njengoba sibheke okhethweni oluzayo. Bafethu asikho isikhathi sokulala manje kufanele sibe busy, kufanele sibe busy kakhulu. Kumele nakanjani omasipala bonke base-South Africa sibathathe ukuze kukhonakala ukuthi kushintshwe yonke into eyenzakalayo e-South Africa. Bengilalele nje manje mina omunye umasipala angaphosise KZN, angazi noma se-KZN, kuthiwa ubuyisele emuva imali over 200 million ungakhonanga ukuyisebenzisa ukuhambisa iy'nsiza emphakathini ngoba kungekho ama-skills ne-plan abanayo ukuthi le mali bayisebenzise kanjani. Sifuna kuphele konke-ke lokhu, kuzophela ngokuthi sikhiphe onke lamaphathi akomasipala njengamanje kungene i-MK Party ukuze yazi ukuthi le mali ekhishwayo for omasipala bonke noma etholwa omasipala isetshenziswa ngendlela e-right, abantu bathola i-service, abantu abanamanzi, abantu abanagesi, imigwaqo iyabheda, kuningi nje, kodwa imali iyathunyelwa omasipala, idliwe, esalayo ibuyiselwe emuva, kuthiwa akakhonakala ukuthi isetshenziswe. That's bad, kufanele kuphele lokho. I-MK Party esikholelwa ukuthi ingakwenza kwenzeke lokho bafethu. So ingakho sithi ningangingabazi ukuyovotela MK Party ngoba iyona ezoletha ushintsho. Yiloko nje ngifisa ukusho ukuthi asilwe manje sibheke okhethweni oluzayo, singazitsheli ukuthi siyosukuma sekusele u2 months or 3 months kuyovoteni njengamanye amaqembu. Thina manje and even after lama elections sesiwinile omasipala, so bese siqhubeka sibhizi emphakathini. Even noma singekho ey'khundleni angeke silinde ukuthi kube yikhansela eliyemphakathini liyokwenzela umphakathi izinto. Thina ngokwethu esingama-member MK Party funa sibonakale siphithize emphakathini nekhansela lethu iwadi newadi, sililekelele ekuthaneni lifeze lokho okuyinhloso ze-MK Party noma lokho ubaba uMsholozi alisungulele kona leli qembu. Yiloko nje bafethu, akukho okuningi. Umfoka Mkhonza lo ngithi salute kubo bonke abantu abasubscribe-ile kule channel. If you haven't subscribed, ngiyacela usubscribe and comment. Ngiyawa-enjoy ama-comment futhi ngiyawafunda wonke. Bonke abantu-ke abasubscribe guys, siye phambili ne-channel yethu, kodwa okukhulu nakakhulu njengamanje Umfoka Mkhonza uyayidinga i-support yenu kuthena yokhava ama-event ahlukahlukene MK Party njengalena nje memorial service esiyoyikhava ka-Commander uTreasure ngoLwesithathu. Ngayijabulela kakhulu i-support lapho. Ngiyabonga kakhulu-ke bafowethu, niphile nibe right, nibe mnandi lapho nikhona. Umfoka Mkhonza lo, thank you so much.